Mbuyisa. Ozobona. Ubalo fana. Zaba. Eh? Usasa lo. Uwena lo fana me? Okay. Lona? Ima blessing. Ubalo. Nai. Ubalo. Nai. Ubalo fana. Tututu. Ya tututu no ba. Ubalo ku tututu. Tututu. Ya ubalo ku tututu fana. Tututu. Ubalo. Tututu. Ubani-ke lo. Ubalo ohleli kwisithuthuthu. Ubalo fana. Ubalo ohleli kwisithuthuthu. Ubalo. Ubalo nesikoko. Lo. Usiyagoloza manje. Ima-ke. Khona. Na. Ubalo fana. Tututu. Hayi. Ubla. Hayi, sesikuphi manje? Ukude kakhulu. Na tata. Ubalo Mbuyisa. Ubalo. Tututu. Ya ubalo. Tututu. Ya ubani-ke lo. Lo uba. Tututu. Nkani. Ubalo. Tututu. Ubalo ohleli kwisithuthuthu. Tututu. Lona Ubalo ohleli kwisithuthuthu. Ubani-ke ohleli kusona isithuthuthu. ubale ngani le? Tututu. Ubale nana le. Sizume. Ubalo. Ubalo fana ubalo. Nana. Ubalo igama lakhe. Uba igama lakhe? Uba igama lakhe Mbuyisa? Uba igama lakhe? Uba igama lakhe Mbuyisa? Mama. Oh, sorry. Usuhlukumeza ingane. Oh, ngiyakunaka. Ubalo na Mbuyisa? Fana? Ubalo. Manje usiyagoloza. Nangu ubalo na. Ubalo na? Ubalo Mbuyisa. Hayi, ubanye ubani. Ubali? Ubaskoko? Bakithi. Hayi. Ubani lona? Tata. Hayi, wena lona. Tata. Ay, bona njeni ubaba lona. Uyayibona Skoko? Hayi case closed-ke manje mana akufuna umuntu uyophindela ubuze lutho. Wena lona.